Siyabingelela tu sibingelele kubalaleli emakhaya. Kuqubuka insolo kulokho kusukela izolo ngengangena naizolo kwi social media kukhulunywa kabi ngawe MEC kuthiwa ube nesandla eqosheni kwalesebenzi somunye wemsakazo ebesiqhulweni lweMarch and March. Uthi ngalezi insolo angibonge ithuba lokuthi sikwazi ukulikhulumisa lolu daba. Angiqala nje ngokuthi le insolo azilona iqiniso at all. Angeke ngize ngehle to that level yokuthi umuntu uma ngabe enza umsebenzi wakhe ngibe ingxenye yokuthi ngimphuce iphalishe, especially umuntu okuwumuntu wesifazane. Ngiyafisa kodwa ukuqala ngichaza ukuthi udaba ongicabanga ukuthi lusifikisa la udaba lokuthi ezibuyisho leyo nto yokuthi iMarch and March bekune issue ngayo. Eyami into nento esiphakamisayo njengomnyango wezempilo ukuthi bonke abantu base South Africa banelungelo lokumarch. Bonke abantu base South Africa banelungelo lokusho ukuthi bazizwa kanjani ngeinto ezithize. Akekho ke umuntu ongakwazi ukuthi abavimbe lokho because kuyi right econstitutional. Kodwa abantu abase South Africa futhi nabo abase South Africa banalo ilungelo lokuaccess ama health services. Okusho ukuthi umuntu ose South Africa ogulayo i-constitutional right yakhe ukuthi a-access ama health services. I-constitution yethu ke leyo ithi bonke abantu abakhona eSouth Africa kufuna sikwazi ukuthi uma bengena njengomnyango wezempilo asinalo ilungelo lokubajikisa. Uma ungamjikisa umuntu ungagcina kwathina siboshiwe ngokuthi sikwenze lokho. Okwenza ke sigcine sinabantu abase South Africa esibasevayo, sinabantu abase South Africa illegally akungabona base South Africa kuba khona nalabo aba illegal abase South Africa okufuna bonke sibaseve. Mina oqala owaya elegislature ngalochaza lolu daba ukuthi umnyango wezempilo awunamali. Enye yezinto eyenza ukuthi izimali ziphele kakhulu emnyangweni wezempilo ukuthi sinabantu abase South Africa abangekho eSouth Africa ngokusemthethweni. So kubalulekile ukuthi sihlangane nama countries noma amazwe abaqhamuka kuona ukuze lawo mazwe phela nawo akhokhela ama services abo so that abantu base South Africa bangayitholi sebengakwazi ukuthola ama services ngenxa yokuthi sikhokhela abantu bangaphandle. Udaba ke lolu esilikhulumayo ku national end unational uyas assista ukuthi sikwazi ukuthi sithole lezo imali siyithole from amanye ama countries. Sesikushilo ke kodwa lokho akusho ukuthi umuntu mengena esibhedlela kufuna ajikiswe. Manje into ke ekubona sengathi mana ke MEC la akhathalekile ukuthi umuntu la ngokungemthetho noma ngokusemthethweni ngena nje emnyangweni wezempilo i-constitution ithi noma ngabe ubani whether ulana ngokomthetho noma ulapha eSouth Africa ngokungemthetho kubalekile ukuthi ayithole iservice. Nayi reason tu uma ngabe uthola umuntu ose South Africa ngokungekho emthethweni asithi le TB ngenza isibonelo ukuze ayeze azothola iservice kufuna ngene etaxini afike kithina simnikeze treatment. Uma simjikisa engayitholanga treatment lo muntu lo uzophuma esibhedlela ayongena kwenye itaxi enabantu abawu16 out of labo bantu abawu16 ngoba iTB yathelelana uma ingathithwanga kusho ukuthi uzobe sethelela abantu abacishe babe10 la basuke nabo la etaxini labo bantu abawu10 bayohamba bayothelela abanye abantu nabo nala abahlala nabaphinda bathelele. So kubalekile ukuthi abantu abase South Africa sikwazi ukuthi sibanikeze iservice abayidingayo kodwa sibe nayo indlela ukuthi siyithola kanjani ke imali yethu back thina njenge country so that singayitholi sesubsidize abantu abala eSouth Africa bangaphile ngikhona. Okay, so lezi insolo evelile angazi noma ngizileni ngazo ukuthi ngenxa ukuthi la angazi noma ukuthi ama resources maninga noma mhlawumbe iningizimu Afrika icebeleni kwaba nemibiko ukuthi bayithatha lezi insiza ne medication njalo njalo la iningizimu Afrika baphume baphindele emazweni abo bayoyidayisa. Uma lokho kuyiqiniso kuzosho ukuthini ngokomthwalo nizoba umnyango uzokwazi ukumelana ngamanye amazwi nomthwalo uma kuzokwenzeka kanjalo? Uma lokho kuyiqiniso tu kusho ukuthi
enye yezinto okufuna inselelo okufuna sibhekane nazo. Kodwa akusumnyango wezempilo okwazi ukuvimbela umuntu umefika athi ngeke sikunikeze amaphilisi ngoba wena awusiwe wasa South Africa. Abantu okufuna bakubheke lokho abantu bomthetho, abantu abakwiborder abakwazi ukuthi ba-check ukuthi umuntu umengena ungena nani, umephuma uphuma nani. But into okufuna siyisebenze noma siyikhulumise kulolu daba, abantu abangahlali noma bangaqhamuka eSouth Africa, abangazalwa eSouth Africa, abaningi babo uma befika eMnyangweni weZempilo bafika kithina bene-address yase-South Africa. Okusho ukuthi abanye bama-South Africans babanikeza i-address ukuthi bafike babhalise ngayo leyo address. Okusho ukuthi umuntu kwesinye isikhathi kuba nzima ukumjikisa uma sekunikeza i-address ukuthi cha une-address yala, kufanele ukwazi ukuthi umnikeze i-service okuyiyona yona. Sengikushilo ke lokho umsindo obukhona last week ukuthi asinayo inkinga yokuthi i-organization le ikwazi ukuthi iphakamise ukukhala kwabo bame bamathi, but i-problem ekhona awukwazi ukuvimba umuntu angene eMnyangweni weZempilo, and indlela kahle sebenza ngayo bese bengena nangaphakathi kwesibhedlela, ngaphakathi kwegate lesibhedlela ba-check ama-IDs, okuyinto ke engavumelekile. Uyabona nje ngeviki eliphelile ngize ngabhalelwa i-Human Rights Commission ibuza ukuthi yini engiyenzayo, iziphi inyathelo engiyithathayo kulaba bantu abavimbela abantu ukuthi bangene bangene kuma-facilities omnyango wezempilo. So siyavuma ukuthi abantu abase-South Africa ngokungekho emthethweni bayahlupha ngoba bathatha i-treatment yethu, bathatha imali noma basebenzisa lokho okufuna ngabe kusetshenziswa okwabantu base-South Africa ngendlela engekho emthethweni. Yingakho sithi ama-countries abo akutholakala indlela yokuthi abasikhokhele back yonke imali ukuthi siyayisebenzisa lapho, but thina njengomnyango wezempilo asikwazi ukujikisa umuntu. So ngichaza lokhu ngoba ngifuna ukuthi ke akulona iqiniso ukuthi kukhona umsakazi engihambe ngathi akayoxoshwa emsebenzini. Umuntu nomuntu osebenzayo une-contract ayisanayo nomqashi wakhe. Anginawo amandla mina ukuthi ngifike la okhozini ngifike ngikhulume nabaphathi bakho ngithi cha angithandanga indlela okhulume ngayo, therefore abakhiphe erayweni ngoba i-contract yakho iyi-contract ebhalwe phansi. Umqashi oshoyo ukuthi cha sisebenza nawe isikhathi esinje, sisebenza nawe indlela efana nale. Ayekho umuntu ongaqhamuka ngaphandle afike ashintshe lokho. And uma ngabe une-contract nomqashi ibisi yashintshwa i-contract yakho ngendlela okungeyona, unalo ilungelo phela wena njengomqashwa lokuthi uhambe uye eCCMA uyokhala ukuthi cha umqashi wami ungixoshe ngendlela okungasiyona. So akulona iqiniso nhlobo ukuthi ngihambe ngayokhuluma nabantu bestage esithize. Angisazi kwakona ukuthi sikuphi istage leso mina as a person. Into ebuhlungu ukuthi kunama allegations athi uNomagugu Simelane ungene neyiqapha kulesa stage, okusho ukuthi personally ngihambe xoshisa umuntu. Udaba ke lolo engisebenza nalo nabameli lami kusasa bonke laba bayikhulumayo so bese siyayixoxa kufuna bayilethe enkantolo ukuthi leyo evidence abayishoyo bayithathapi, ngoba awukwazi ukuthi uvelulane ebese ukhuluma into ngomuntu ungenayo evidence but uyikhulume as if iqiniso ingelona iqiniso. Okay, kusho ukuqondane kabi nje ukuthi kuqhubeka lo mkhankaso, kanti lo mkhankaso ngakolunye uhlangothi uthinta kakhulu umnyango wakho, mhlawumbe abantu sebeconnecta lokho okuthiwa ama-dots. So asivale MEC ngiyafisa ukuzwa la ngoba ngendlela engikwa ngayo siyadingeka isombululo njengabantu abakhulumeni. Akudingi ukuthi nisonge izandla ngoba kuzobonakala sigcina isandla okugcine sonke lesimo siphume esandleni, ukugcine kwenzeka lento esibone ngo2008 kuze kuba khona abantu abalahlekelwa imphefumulo yabo. Uyaqinisekisa la ohlelweni njengamanje ukuthi khona enizokwenza nzosukumela lolu daba? Kuyiqiniso kakhulu uhulumeni awukwazi ukuvela ugoqa izandla. Yingakho ama-departments onke eholwa uNdunankulu nama-departments onke eholwa umongameli ayazama ukuhlangana ukucabanga ukuthi kuphi okungenzeka nokuthi yiphi indlela yoku-implementa kahle indlela yokuthi abantu ababese-South Africa akube abantu abase-South Africa legally, ngamanye amagama kuba abantu abanamaphepha. Abantu abangenawo amaphepha abagunyazayo ukuthi babese-South Africa bangakwazi ukuthi bayingenele nje noma kanjani.
kodwa iqiniso ke ilelo shoyo tu ngempela lukhona osikwenzayo and siyazama ukuhlanganisa amakhanda ethu uhulumeni ukuthi silenze njani lolu daba.